Ivangeli lakudala, umthetho omdala, siyabingelela, siyacela, bese siqhubeka-ke nendlela efanele yokubuza iphupho ekuseni ngo-9 kuya ku-5 ntambama kuphela. Sibambe futhi ekutheni asisebenzise uWhatsApp, asiwasendise ama-SMS, asiceli, asibalisi, ngoba njengoba siwachaza amaphupho vele siwachaza mahhala kuwe, wena okwakho ukuzama i-airtime. Yabona, siyabonga. Kama uPastor uLitshele Mfleki, uNdlovu Lusi uthi sawubona Pastor, ngikubeke ngibona isidumbu somuntu engingamazi, ngabe lokhu kuchazana. So isidumbu ngabe somuntu omaziyo noma somuntu ongamazi. Isidumbu singasho lokho. Ngokujwayelekile, number 1, uma uphupha isidumbu, uphawu olubi lungasho-ke ukulandelwa yithunzi elimnyama esuke lidinga ukuthi lihlanjululwe noma uhlambulule kuwe. Futhi kungenzeka likhona leli thunzi elimnyama eloku likulandela, ekufanele ngabe wena uyahlambulula. Unumero 9 verse 6, kwakukhona amadoda athile ayesengcoliswe yisidumbu somuntu engenakulenza iphasika ngalolo suku, eza phambi kukaMose ngaphambi kuka-Aroni ngalowo muhla. Number 2, futhi uma uphupha isidumbu, lokhu kungasho kungaba uphawu olubi, ngoba lungakhomba ukuthi kungenzeka ukhona umoya omubi futhi ongcolile ohaqile wena. Ungakuhaqa-ke lo moya ngoba mhlawumbe uweqe endleleni, uthole nje uzihambela, ungenzeka uthole kumuntu okade engcolile wase ukunamathela nawe, yabo, kodwa kuwumoya ongcolile. Unumero 9 verse 11, othinta isidumbu somuntu uyakuba ngongcolile. Kanti uLeviticus 21 verse 11, angangeni nakumuphi umuntu ofileyo, angasingcolisi ngoyise noma ngonina. Asivale ngokuthi number 3, kwesinye isikhathi uma uphupha isidumbu lingaba uphawu olubi olungakhomba ukuthi kungenzeka kunabathakathi abakuloyayo, abakugadlayo, abakukhunkulayo ngomoya omubi, ukuze kuzobe sekuqhela kuwe izidalwa zakho, kuqhele kuwe ubunhlanhla. Sothi singathi thina kungenzeka kuno abathakathi bakuloya ngethuzi lomuntu ongasekho, ukuze wena uba ngongcolile, ube ngulahlelwa ubunhlanhla nomuntu obeseflathulwa yidalwa ngoba wena usuke usungcolile. Siyabonga besibheka la ukuthi ubone nje isidumbu somuntu ongasekho. Lesi sidumbu kungenzeka usiphethe, lesi sidumbu kungenzeka uyasenqa, kungenzeka uyahamba uyasibona ndlula ubhekela ubheke khona, kodwa kuyisidumbu umuntu ofile. Siyabonga. Be blessed.